Sanbonani, welcome to Celebrity Life Mzansi. If it is your first time, please hit that subscription button and the notification bell for the next celebrity update. Right, Izingani Zesithembu, Season 3, Episode 2. If you missed out on the first episode, please do go and check out one of the videos I did. It's episode 1 of Season 3, Izingani Zesithembu. Right, guys, and without any waste of time, so sibone umpumelelo isbindi boy gaterelo. Yes, ahambile nobabakhe uMusa Mseleku bayozivocavoca. Right, so bahambile baya ejimini guyzina. Ngithi niyazi ukuthi ubaba uMseleku impilo yakhe iyantekateka, yebo. So manje uSibindi boy wathi hayi man yazini sihambe baba siyozivocavoca, and make sure ukuthi nje uba right emzimbeni. Hayi ngempela bahamba bafike laphayana, they enjoyed themselves, bahlangana uinstructor wabasiza, kwaba mnandi nje kanjalo. Kodwa siyazi ukuthi hayi kungasikudala bazohlala phansi bakhulume. Right, manje uSibindi boy uthi kubabake hayi wena baba uyavilapha uSibindi boy kodwa uyakhohlwa ukuthi ubaba sekamdala yini. Hawu. Right, so manje mabahlele phansi yena umkhulu athi hayi man yazi boys bengifuna ukukubuza nje ngendaba yaka Vuyokazi nengane ukuthi kuzoyenzakalani ngoba athi umpume baba yazini mina ukukhuluma iqiniso njena uVuyokazi nengane bangibonisile ukuthi bayakhona ukuthi baphile ngaphandle kwami, so uzokhula umntana akusenani. Athi uMusa yazi mina ngiyathanda uma ingane zikhuliswa abazali bobabili, right? And then umpume athi baba phela angeke kuze kube lula ene futhi ungakhohlwa ukuthi sikhuluma ngomfazi womuntu lana. Ngaleso sikhathi guyzini when they shot this season, right, uVuyokazi was still married, right? It was before her divorce, right? So manje uMusa bekafuna ingathi umpumelelo angalwela ingane yakhe. Manje umpumi athi phela akukho lula eSouth Africa, especially mangabe ingane isasencane, it's still under the ages of 18 years. Akukho lula ukuthi ungathatha ingane from uma wakhe, right game, which is true. Ngiyam-understanda umpumelelo. Right, so manje ke umpumi sekamnikeza i-example ukuthi angithi nawe uyakhohlwa ukuthi walwela umpilo, right, ulwile kakhulu for umpilo. Guyzini, and then from there laphayana again, okay, ubaba uMseleku asho akhulume the way azizwa ngakhona, agcina sekabuza umpumelelo ukuthi manje indaba yomshado kwenzakalani. Asho ke na ukuthi hayibo phela mina sengicabanga ukushada ubani, ngicabanga ukushada uTirelo ngoba uTirelo uyangi-understanda futhi uyangiseka kuyo yonke into engiyenzayo. Athi uMusa so inhloso yakho ukuthi uthathe uTirelo umenze umfazi wakho. Athi hayi Tirelo ayi-one kunomunye futhi. Hayi. UMseleku athi hayi bumpumi uthini? Athi yebo ngiyobalobola bobabili. Athi bobabili usukhuluma ngobani? Athi hayi ungawari wena baba ngizokubonisa ukuthi ngikhuluma ngani. So kusho ukuthi ukhona umunye. Hayibo kodwa ke uthi umpumi kodwa ngizoqeda kuqala ngoTirelo before ngizoqeda kulo munye. Hey guys, kuzisazoshuba la.
izingane zesithembu kusazoshuba wedirelo we. Hhayi, okay, uma sebaqedile laphayana bayahamba gayizini, yazini bayasukuma nje bayazihambela. Guys, niyangifolowa kodwa ngithi niyangifolowa lapho. Right. Manje sesibona u-Abongwe, umntana kaMseleku lo amthanda kakhulu. Uthi uMusa Mseleku u-Abongwe ufana nogogo, ufana noma wakhe, umkhumbuzo uma wakhe. So u-Abongwe laphayana, u-Abongwe gayizini sekahlala ngapha eGoli. So manje wayesikhiphile nomngani wakhe. Right, I think umngani wakhe igama lakhe Bokuthando. So babhizi laphayana bayadlala kumnandi, bengathi uThando kuye uzowina, kodwa-ke u-Abongwe wawina. Yes gayizini, sebahlala phansi manje sebayakhuluma-ke. No-Abongwe naye sekasho ukuthi hey, yazini mfowethu, ngiyaxolisa ngangingekho right, bengingakhona ukukhuluma nani nonke as abangani bami. You know, I was going through a lot. Ubaba wethu uMusa uye wasithusa ngalesikhathi agula, so I wasn't okay mentally, emotionally. You know, umngani athi ngiya-understand shame, yazi ngiya-understand, sonke sibonile ukuthi ubaba kho ngempela wayegula. Eish, kumnandi yazi sometimes ukuba nabangani abakanje gayizini. Hayi, manikhetha abangani nikhethe kahle, nikhetha abangani abafana nje naboThando kanje. Hayi, okay fine, yena umngani ambuza ukuthi manje izikuphi ingane zakini, athi hayi phela manje sengixhumana nabo nje ngefonu ngoba mina sengapha eGoli, bona bangale. Right guys, back to eThekwini. And then from there sesibona laphana uMpilo uyazikhipha noma wakhe uMakhumalo, uTops Thobile, bayazikhipha ntombo. Angazi ukuthi baya nje olwandle. Is it? No, I don't think this is the beach or what. Yeah. So bayasikhipha kuyoba mnandi, it's a ladies thing. Uyazi musi bheka ukuthi bahle kanjani. Abasebahle ngaze ngaba nomona. So bayazikhipha gayizini, futhi uMakhumalo ufuna ukukhuluma noMpilo. Angithi niyazi ukuthi uMpilo ukhuliswe uMakhumalo. Right, naba bayathatha iy'thombe, kumnandi yazi nje, kumnandi bayazi-enjoya. On the other hand, uMacele ukhiphe, no, point of correction, uSne ukhiphe uMacele ngoba on the previous episode ngiye ngasho ngathi uSne uye washo wathi uMacele uye wamlwela empilweni, wamkhulisa, waphinda wakhulisa nengane yakhe, so usazombonga kahle. So namhlanje selifikile lelo langa uyobonga kahle uMacele for ukumkhulisa nokumkhulisela ingane uThando. Right. So basikhiphile basesaloni, kumnandi, bachacha laphayana uMacele inhloko yakhe bayamchacha ukuze bazomenza i-hairstyle ethandwa uye. Kuzokhokha bani? uSne, ngoba uSne uThauma ngiyabonga kakhulu. And then bese kuyena bayakhuluma-ke laphayana, bayahleka kumnandi. uSne ukhumbuza uMacele ukuthi uyakhumbula ukuthi ubaba wathi mina ngifuna ukugwaza ingane zakhe laphayana eSun City. Sebayahleka kumnandi laphayana. Right. And then from there gayizini ukonjobani lo uMacele naye sekafuna ukukhuluma nobani. Kusho ukuthi yena noMakhumalo baye bazitshela nje ukuthi hayi le ngane lezi kwamele ukuthi sihlale nazo phansi ngoba abazwani, which is uSne noMpilo. Right. Okay fine kena. So uMacele abuze uSne ukuthi Sne, lento yakho noMpilo iyophela nini futhi yaqalwa uwe, so kwamele nje kube uwe
ukuxolisa kumpilo, right? Ngoba umpilo yena akananqa nawe, uwe nje ucalile. And then ngalo umpilo naye utshela uThobile, ngoba uThobile naye uyamtshela ukuthi lento yakho neSne mayiphele manje seyadina, right? Umpilo yathi phela mina angazi nokuthi ngiyenzeni kuSne, ngibone nje umuntu sekangishintshele, angazi ukuthi ngimwenzeni engaka, right? And then from there ke uThobile athi no, angithi bekumele ukuthi mangabe-ke wena girl awazi ukuthi umenzeni umbuze, uyabona, right? Ngapha uSne naye uthi why wonke umuntu abolwandle abongwe nabompumi bayamkhulumisa kahle, abanankinga naye, why kwamele nje kube umpilo, you understand, umpilo nje ongamphathi kahle, you understand that? Hayibo gayizini uSne. So manje kusho ukuthi lana gayizini njengoba basikhiphile uMakhumalo ukhuluma noMpilo, you know, and then ngapha uMacele naye ukhuluma nobani, noSne, ukuthi indaba yenu mayiphela. Ekugcineni guys siyambona laphayana ubani uSne sekavuma ukuthi okay kulungile, ngizohamba ngiyokokota mina ngoba umpilo uhlala azivalele vele, so ngizohamba ngiyokokota ngikhulume naye, sicocisane kube right again. Ngale usisi Mpilo uthini yena? Uthi mina nginankinga nawe Ntombo. Gayizini ngiyanithanda, ningakhohlwa ukusubscribe and hit that notification bell. Mwah.